Sanibonani guys, welcome back to my channel. Welcome back to Mnkosi Nophile. Ngiyabonga kakhulu for coming. Thank you so much. So ungakhohlwa ukuthi subscribe mangaba ka subscribe, like video, share. Okay, so guys, kule video ngizothanda ukukhuluma ngodaba lwase Soshanguve le ndaba eyenzakala ngase Soshanguve yokubulawa kwezingane okungapheli. Inkosi yami, izingane ziphelile endaweni yase Soshanguve. Remember story sakuqala you guys, that child uDebo Junior Phalane, something like that, you guys, wabulawa umntwana kuthiwa wayiphuma ehlangabezwe uyise wadubuleka ngenkathi ke ku angazi bebamba babakhe inkunzi, something like that, hijacking imoto into kanjalo, yashona ingane you guys ena 5 years. In this case istory lesi trendile kakhulu guys, kuthiwa kunengane ezimbili eziyizelamani ezibulewe futhi ngase Soshanguve. I'm like, really kwenzakalani you guys kuleyo ndawo, especially when it comes to abantwana? Kwenze njani you guys, ingane zaphela kuleyo ndawo? So kule story uzwakala ke ngathi lo muntu ubehamba nje ebulala abantu, angazi abantu banenkinga nabo noma mhlambe nje ubugebengu nje busekhanda. Angazi kuthiwa kunamantombazana abadubulile. uTheme suka lapho ke wafika ke kulomuzi kade lande ubaba walezi ngane. uTheme engamfici wadubula abantwana ke abayizelamani. Ngizilo kuthiwa omunye umntwana bena 7 years, omunye ke 4 years. Can you just imagine you guys? So angazi kwenzakalani kuleya ndawo you guys. Leso story ngisibona everywhere you guys. Nalana sikhona ukuthi abaqoma ukubulala izingane ke bengamtholi uyise ekhaya into kanjalo. So I'm asking myself, what kind of a person you guys? Ongathi wena emunenkinga nomzali bese uthi wena mhlawumbe uzomlaya or uzomthola nje ngokubulala ingane yakhe. Kuyinto embi kakhulu you guys into eyenzeka kuleyo ndawo. Angiyazi indawo yase Soshanguve, ngiyayizwa ke kodwa ngathi kukhona into engahambi kahle you guys. So ke Story nengizokucupha khona kudaba you guys, uyitumele amashaba ekhuluma ngokubulawa ngesihluku amadodakazi akhe. Umphumo noTinyiko odujule obulawa ngaphambi kokuthi ashiswe nomkhukhu wakho beSoshanguve. Kuthiwa ke ubadubulile laba bantwana, wabuye washisa umkhukhu. Angazi izingane uzifakile ngaphakathi yazini guys, angazi kulolo daba lo, kodwa ke ubuye washisa nje nalomkhukhu ingane ukuthi esishele ngaphakathi, kodwa uqale ngokuzidubula. Angazi usuku ungumuntu umhlobo bani, angazi usuku mhlawumbe usujikile usisinanakazana or usuyinyamazana or usuku something else, or mhlawumbe usuku usathana uqobo lwakhe. Imagine nje abantwana age 7 and 4 bese wena ukhipha isibhamu, ngumuntu omdala nje ukhulile, ukhipha isibhamu obulala ingane ngaso. It's scary. After that you burn their shack. Angazi you guys man, usathane ngathi ngempela unamandla kulezi insuku. So lapha story nenzochupha kuse bathi kujutshwe ithimba elikhethekile emaphoyiseni aseGauteng ukuba phenye futhi abo phabasola abayisithupha ababulala amantombazana amabili emjondolo yase Soshanguve ngesonto. Talking about the children guys, mawuze umsindo ngaphandle Nkosi yami ekuhlaleni, ngoba sibaningi you guys ekuhlaleni kunengane ezinomsindo ngaphandle. But anyways, kuthiwa ke laba basola baqale ejoyintili changing sport emjondolo yase Soshanguve ngesonto ebusuku adubula abantu ababekhona lapho. Kufe ababili, wesilisa nowesifazane, kwalimala ke kabi abane. So ke abasola basuke futhi lapho kuleyo ndawo banikela komunye umjondolo okuleyo ndawo. Kulo mjondolo bafike badubula babulala izelamani ezingamantombazana amabili. Umfumo una 4 uTinyiko bena 7 ngaphambi kokuba bawushise ziphakathi ingane lo mjondolo. So ukhulumela amaphoyisa aseGauteng uLieutenant Colonel Mavela Masondo uthi uphenyo lokuqala luveze ukuthi abasola bebefuna uyise wezingane emzini wakhe ngesikhathi kubulawa lawa amantombazana ezelamani. Emcabanga nje umuntu afike ezongifuna angangithola thola ingane zami you guys. Abontu kungcone nje, okay, uma ngamthole ngizomthola ke la uzoyiFilipine for ini you guys. Why abantu njalo behleli bebulala the innocent children? Angazi you guys, for me nje I do not know kwenzakalani you guys kuleya ndawo, because ngathi ingane ziyaphela kuleya ndawo you guys. Hayi you guys, this story is so painful. This story is so painful. So angazi ukuthi kwenzakalani laphana ke you guys. Ngizila abantu abaningi bekhala ngempela bethi awu kodwa usuku umuntu onjani, mhlawumbe usuku usuphenduka isilwane. I don't think ukuthi mangabe ungumuntu omdala uphelele engqondweni ongasikhupha isibhamu udubula ingane encane ena 4 ena 7 yona nje na 10. Usuku ukuthi wenzani you guys, ngoba ufuna umzali wakhe mhlawumbe uyakubalekela usuthi okay mawubaleka ngizokuthola la einganeni zakho. Abantu ba innocent you guys, like this is so evil. Engathi bangamthola you guys, bavele nje bamlahlele nje, like you guys, angazi, because it's so, imagine bonke bobabili
Angazi bafethu, angazi isho uvola uka comment section, like ivideo, usubscribe, ushare, ke sibuye sihlangane futhi ku video elandelayo. Bye.